Wembukile, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona ukufunyela khona le video. Igama lami ngingusithembiso ngikwaKaNdlozi. Ngicela amaqala ukuvashela i-channel cof subscribe. Kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngikamukela ohlelweni. Wembukele izindaba zanamhlanje zithi sekuqinisekisiwe ukuthi bingufakazi oqanda ikhanda intombazanyana edutshulwa ngesikhathi ibuye esikoleni. Kube ukuthi ibizwa eboxini itshele inkantolo ukuthi ubani wadubula unina wambona ngelanga adutshulwa ngalo. Kube ukuthi le ntombazanyana ibifunda ibanga lika grade 8 iyalele ngumuntu ongaziwa wayidubula iphendelela. Ngakho-ke lo mdlambiya ubeyidubulile ubefuna ukugqiba ubufakazi. Wembukile abezimo eziphuthumayo babezele endaweni yesigameko bathola ukuthi ingane kade idlulile emhlabeni. Mbukile udaba lobuhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ubekuvo lakho ku-comment section melana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ivideo elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.